Ah, Tea temptation but deliver us for thine is the kingdom, the power and the glory. ke manje. Uyabona lento yemnyanga ngiphiwe. Hayi futhi man, phela mina ngiyakwazi ukuthi uyifake. Oh, Dlamini uhamba kanjani? Ish. Ngiphazamisa ukuthi ngingena ku spirit man. Yini ngiqeda kudla i-rice la ne-pizza man. Ngifike late. Jabula uzala umfazi. Ma uzangitshelelani ukuthi wodla i-rice ne-pizza? Manje yini indaba? Uqhamuka ngathi unolaka indaba. Awukadli Ngifuna nendlela. imali yami. Ngifuna imali yami. Imali yani manje? Sebenzile la uNtshebe phela ufikile la wamnikeza ukuthi akageze umuntu. Hayi phela imali soyihlukanisa ngoDisemba. Ah. Sihlukanisa ingase isitokofela. Ngiyibekile imali. Faka lo. Mina angizange sivumelane lokho ukuthi sizofaka so sithi sizothatha enye imali siyifake yonke siyifake lonke. Mina sithe khathi wami khathi wakho. Mina kawena. Mamela wena ngikwenze nawo lokho wathi uyakhava ngukhavile. Ukhavile lapha. Ukhave ba. Ungafa noma ngakunini phela masibanja kule lomshikashika simenza kula. Hayi. Soboshwa. Uqalile ke lobugebengu bakho. All the way from Swaziland. Then uza la. Hey Dlamini, hey Dlamini ngiyinyanga, hey Dlamini ngiyinyanga. Mina Ngilethela ama-customer. ngukhaphati mina. Mina kunyati ngakubonakala mina. Utobona wena ndvodza. Lalela wena ndvodza madvodza. Awutshela awukho nje intombazane oyifunayo wena. Oyithandayo ngenhliziyo yakho yonke. Yakhuluma-ke manje. Wona manje into bengiyithanda ngiyasaba ukuyitshela ukuthi ngiyayithanda. Indvodza thengisa mina livalo thenga isibindi man. Yazi. Hey. Yazi khona wofisha abakhulu. Kodwa hayi. Ubani? Ngisaba abantu abantu bakhulu kakhulu mina. Shano nomuntu omfunayo ngikulandele yena mina. Udukhoza manje. Udukhoza. Oh my God. Oh my Dudukhoza. Yey wena nja ufuna uDudukhoza losebenza emsakatweni? Khozi FM. Ngifuna ukuthi ngizosho endlini yami lesi. Hamba buka la, buka la, u-easy loyo, u-easy loyo. Lalela la, uyabona kunomunye umuthi. Let's lenye impande. Ayithenga Ma, woza nempanda. Uyabona lapho khona into ozoyenza ube uzovela ugqume ungqume. Yezwa yini? Enzani? Uzogquma e-mall. Ungqume. Like ngigibele phezu kwethu ngiyothi Yena ugqume. Futhi engubo. Emva kwaloko siyaqhuma ngasigcume. Hey, phela ngikhuluma Swati mina la. Emva kwaloko uzohamba uye ku-freeway. Uyophalaza khona uvale emehlo. Uyothi uma uqeda ukukhalaza bese uyavula emehlo. Uma uvula emehlo, nawu uzobona uDudu Khoza asala phambi kwakho. Angikutshela nkosi Yakiwe. Yini? Wena ungaya wena ngogquma freeway. Imoto phela zobe indlula ngala ngidlula ngala nawo. Angikukhavile. Ungikhavile usho kahle. Phela zobe indlula ngala imoto zingakungazi. Ubungikhavile uthi ngife khona uzoba ready. Hayi ungangihlasela leyo ndlela nkosi. Lalela yazi yekela nomuthi wakho ngidakele. Cela uthi kusasa. Imali yami bese ikhona ngingenjalo ngizocula kuntshela. Ngizomtshela. Eh Dlamini wayeze leyo. Usek Dlamini wayeze nje. Ngizokwenza njani manje imali unge ngithathe ngavela ngifika uma wengane. Pheka ukuthi chitha lo bhontshisi bowupheka ekuseni. Mina ngizofika ne half a chicken embuzi lapha. Ngani? Akabani. We shembe kaningi lenje. Sengiyinja. Yini ekuseni kanjena madoda? Indaba sakwazi ukuthi avuke nge-morning glory. Mina Nombuzo wodwa. Uyinyanga ngempela noma uyinyanga yokudlala? Angiva. Ungizwe kahle. Iwena ungena ngekhindla ungena ngekhindla. Buka la, muza la kimi nawe wenza la. Ayi ayikhali indaba ye-appointment. Ufike i-appointment Uthe angigeza umuntu umuzi la bangihleka abantu la ngigezana nomuzi namanje namanje angiwini kwi-super bet. Entshwe, ubothi bawuzala kimi. Udedele abanye phela beze la. Ngithele ngithole imali eyodwa mina le yakho kuphela. Phela baningi baningi balapha mina ngilapho na kuphela. Ngathi mina geza umuzi angithi. Ngageza umuzi. Ngiphi inhlanhla? Ngathi hamba ungabuke emuva angithi. Angibukanga emumva. Ngabuka phambili. Ziphi inhlanhla? Awuphendukanga. Aze ngiphendule. Awuphenduki ngani? Kwakumele ngiphendule. Kanti uma ugeza umuzi awuhambi umjikeleze kanje. Uphenduka phela uma uthi angithi ugeza umuzi. Futhi makhosi mina ngabakho. Uphendukelani wena futhi? Itiya walenza. Itiyo awushongo indaba yetiyo. Ngathi geza umuzi mina. Oh angisho kule ayidlishele lapho. Kufuneka Manje manje makuthi ayidlishele mhlawumbe makhosi uchaza ukuthini ngalokho mhlawumbe ngabe yimi. Eh noma mama lezizula story ukhazi. Buka la ke nkosi. Just yokufuna u-add lenye 5000 yabo. Waphela khona kwasala ukuthi kufuneka ukuthi umanje wenza itiya. Makhosi. Awenzanga itiya. Lizophuza ubani? Lizophuza ubani? Itiya lelo labadala. Izitiya wena. Awuthi umdala wena. Ngifike ngilenze ngibeke emsamo. Ho, ngeke ufundise yonke into. Yenza itiya, bamba ukuthi yenza itiya wena. Nina madoda amakhulu, nina madoda abaney'ntshebe nabangenazo iy'ntshebe. Nina naphunyelwa amazinyo, nina ningenamadlebe. Iplanteke itiye lenu. Ngihambile lapha nathi angigeza umuzi ngawugeza-ke umuzi. Nakho-ke inyanga isithi angenze itiye lenu lana. Ngiyacela ukuthi seniyoncelisana-ke lana noma usho lokhu ubisi lungekho la. Ngicela izinto zami y'khanye. Nincelisane nanasi isipuni bakithi. Ngifuna ukuyiwina i-Super Bet mina kahle hle. Ngeke phela madoda. Hawu baba. Yini manje? Wenzani? Wenza itiye. Itiye emnyango. Ukhona umuntu owakwenza itiye emnyango baba? Uyaphila kahle la baba? Ungabiza abantu abadala ugqoke isikhindi. Ithayithi lento oyigqokile baba, awuhloniphi, uxhamalazile Cha la. phela ngihamba nabo. Ugqoke nalesigqoko ekhanda. Nabahleli kumina. Uzowina kanjani imali ye-Super Bet baba? Ubenzela kanje abantu abadala. Wehlangeni baba la ikhanda. Hayi seniyobona madoda mani. Hey, hey. Hayi ngezane mabomu. Wenzani? Ah, bese ngidlala Black My Party lo. Uwedwa. Hayi bengithi ngidlala nawe nkosenkantolo. Hawu. Nguwe lo Dlamini, kade ngikufuna. Mina ngikufuni. Eh? Angikufuni. Ingenile le mali. Usungena. Uzokuthiwa ngizofaka imali yami. Hayi, network, network phela. Yazi uSodlamini Network angithubonile snow, snow, snow siyayibamba network. Odlamini abayifunde. Hayi hayi, ayidlishiyele mara ayidlishiyele buka la. Inja, ayizishiyele inja. Ikhululeka lana wena. Manje bengithi lana ngifuna kuthatha le leave yabo. Ayikho inyanga phelele lapha ingathatha i-leave. Kanti ngiyani ne leave. Hayi namuhla iyeza imali imali ngisabanjelwa amakhadi network. Ngithiwa imali yakhe ingafika. Ngifakile mina imali. Ngifake isizumbulu ngikala kahle imali yami. Kodwa wakho kulokhu uzongikhavile. Ukhavile, kukhavile khululeka wena. Ufuna imali yami. Khululeka, buka la buka la Imali buka. yami. Shiya la, buka manje. Uyothi Jesu abuya la azosilanda. Uyobe sesigoloza ngezulu nawe uzobe usafuna. Uyomtshela uJesu ukuthi ngicela usinikeze la kuthiwa i-location sokulandela thina. Yabo. Yendlela uzoba nemali yakho. Hawu utshele bani ukuthi sengiyathwalisa. Oh. Hey man. Lokuthwalisa kwakho usho kuphi ukuthwala usho. Mhlawumbe nje ukuthi abantu bathwale. Hayi, lo igubhu. Isigubhu samasibizi, masibizi. Awukhulumi iqiniso. Uyakwazi ukuthwalisa noma saseyiscam. Ye wena, sofuna ukukopa likhono lami. Le nto ngiphulula abadala mina, ngiyeke. Lezwa yini? Bangipha le nto ukuthi akuhambe ngiphilise abantu. Bantu la ngaphandle bahluphekile. Thatha le nto ayinabungozi. Thatha le nto. Sirich nabantu. Kanti nawu la? Oh, wa sengikhohliwe, sirich, sirich. Sirich mngani wami. Bengingakuzwa. Yabona nje wena, ngiyakutshela. Ngifuna lapha lapha ekhaya kini ubhidlise noma ubhidlise lo muzi lo. Yes. Wakhe one room. Bhidlise le ndlu wakhe one room onamakamera 34. Ubhidlise four room. Wakhe one room. Onamakamera 34. Yazi siyangidalelwa. Yini mngani wami wazini? Asambe sithenga amabhodi lana uhambe umemeze utshela umhlaba wakho ukuthi sengiyalapha. Sengilapha. Sengilapha. Rich. Sengilapha. Ngathi iyawenza umqondo kodwa lento ukuthi sibhidlise four room. Sakho one room. Sengilapha. Awu, awu, awu. Nawu lo muntu, nangu lo muntu. Dlamini yini? Hawu intshebe madoda. Hey, awuletha isihlalo lapho wena. Yini ngempela? Yini Dlamini? Dlamini niyawuphula umuntu umoya womuntu ngempela. Yini le? Sanibona. Yebo, hamba kahle. Usho uphike Uzohlala phansi. Bonke. Dlamini uyaphi nehlamvu leli? Uyaphi? Yazi akazi siphike ngani. Bodlamini, Bodlamini inkomo. Phela oDlamini kini bayaphi la? KwaNtshebe, ubiko waNtshebe. Usisi wami akekho manje ngeke ngize ngibashiye bodwa. Mina ngihlanganaphi nabo? Hayi Awusho into oze ngayo Dlamini. Hayi. Ungalingi. Hayi. Ungangiphuli umoya Dlamini. Izinto ihamba kanjani ke ngoku? Usho le nyanga yakho. Awufana mina. Mana ake ngibuze la Dlamini. Le nyanga yakho sithini isitori sayo? Inyanga ngempela noma lezi nyanga zala eThekwini? Oyi. Oyi, ufaka nanka kalo story. Faka lokhu, faka lokhu. Faka lokhu. Naka liya. Qonde ngqo. Cha phela ngoba ngibuka ifike yathi angigezi umuzi ngawugeza. Isisu ukuthi angenza itiye abantu abadala bazofika bezoliphuza ebusuku. Yabona-ke. Akuphuzwanga eh ngiqeda ushukela wami la akuphuzwanga muntu itiye la kuze kwasi itiye kungaphuzwanga muntu. Kodwa-ke awusho wena nje musu usucabanga kahle. Umdala kangaka ugqoka amathayithi. Ikhona into engalunga nje wena. Cha phela uhlangana uhlangana ufunani emathayithi? Uhlanganaphi emathayithi nalento engiyishoyo? Awusho into obuyizele la Dlamini nginenkinga kakhulu. Yazi mfana lo inyanga leyo mswati. Isineyigubhu yathwalisa ube rich njenganami. Ube rich rich rich. Rich kuphi? Hayi ukuthi nje manje inyanga isamele kambi nje ukuthi nje Oh yona le nyanga yakho ime kahle. Imali isekhadini kahle kahle. Oh. Yabo so manje yini manje? Hayi Dlamini. Dlamini ngoba ayikho into ozoyisho kumina musukubuka umango wami. Awungudla kabi lo mango ngisenamazinyo. Sewashiyela abanamazinyo. Cha ngishongo kanjalo. Dlamini ngoba ayikho into ozoyikhuluma ngicela usukume uhambe Dlamini. Yabona namhlanje Dlamini ngifuna ukuthi uhambe kahle. Ngicela ukuthi hambani wena noDlamini. Hamba Dlamini. Mhlampe singahlawumbe sesifayisa noma ngabe. Cha, hamba Dlamini. Esewuthuze mfowethu. Cha Dlamini hambani. Oh. Amen. Awu hey, faka lo. Hey. Uze juice. 100% fruit juice kanye noDlamini. Oh, kathi ngenile nale mali kunika. Sibonge awusasho. Umsebenzi uyasebenzeka faka lonke. Hey, buka la nginenkinga man. Hey. Hawu hey hey hey. Kambe bathi inyanga izelapha. Phela ngiyakwazi. Ingazi vele yenzekile. Bangiwasha le ntombazane lapha endlini. Yes. Ngicekile manje. Yes. Mina empilweni yami lo angiyazi yazi. Ngicathe ngacatha. Yes yini? Ayikho imbiza engayisebenzisanga. Namanje sele ngi-on. Inginike nje one round. Oh, ikhulumela ukudla. Ikhulumela ukudla. One round. Manje ngifuna ukuthi lutho. Manje bengithi manje ngiyacela mngani wami ukuthi manje oy ngiyokudlela. Utakiwe yini? Eh? Phela kona mateki ube mateki bengizokuboleka ngizawugwabela. Kona mateki lawo. Yes. Buka la mngani wami. Ngithi manje mina ngicela lapho umile lapha endlini yezwa yini? Angifuni ukuthi idle lutho ngoba nami angidlanga lutho. Ngidle one. Wena uzofuna uthathe le nazane le ram. Yes. Uthathe nalo poloni, nalo cheese, nale hamburger, nale sausage. Uthathe nale dry pack uphume nalo yezwa yini? Ushiye mase kuphela uzomtshela ukuthi sowuthenga ifridge yakho. Bocela ukubeka la kimi. But mina nginalo nje ifridge lami futhi nginazo. Phela uzowenza ngathi you acting. Mina ngiyo-acta lapha endlini bengimtshela ukuthi futhi ufaka lonke ngi-acte ngithathe lezi zinto lezi ngenze lezi. Yewena yewena nje. Wena uzofika lapha manje indaba sishayidila uyezwa. Sheshisa uzozavuka kahle lamaqanda lomuntu. Ngithenge lamaqanda lamakhulu la ngale double story uyabona? Lelinye ngaphezulu lamanye. Mhlawumbe bengathatha nekhekhe. Shiya lapho mngane wami ngisacela ungiphuthumele ngoba ngithathe yonke le grosa wenza ngathi yakho. Sengifihle ikhekhe leli bengathatha imali. Ngeke ngithole uyakhulumela ukudla lo muntu. Khuleka mngane wami asambe. Asambe wena uzofika lapho wenza ngathi zakho yonke le grosa le. Yes. Hayi hayi hayi. Ashe siphuthume phela Nkosi enkantolo. Uzozadla. Hayi, kumele ngiyobeka lezi. Lezi zinto zabelungu umuntu akazazi kahle. Hey we boy, wenzana? Yeah. Hey wena shesha indaba zoJehova la. Awulungise la. Ngifuna i-memory card la ulungise. Awungivulele la ufuna i-memory card. Lapho. Wenzani manje kuyaziwa nje. Wenzani? Uqalela amahlaya akho. Hayi wena. Baba ngikunyele ngephutha. Wenzani? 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 Udlamini. Eh Dlamini. Eh. Yekela lo. Nawe phela. Eh ngithi awuphuthume uze la shesha. Yekela leyo nto. Wenzani wena? Wenzani? Hawu, Hayi kame nawe kuyabheda la. Ugwinyima amakhadi yawo. Hayi akhazi rate la Dlamini. Awukame. Manje ugwinyima amakhadi. Inama inamakhadi inama. Ngiyeke phela cula kanje. Inama. Eh, eh, phela mbuya ngithi. Eh. Lalela, dalo muntu. Ah.